Sengiyakholwa mina, Sengiyakholwa, sengiyakholwa mina, Sengiyakholwa, sengiyakholwa mina, Sengiyakholwa. Noma ngabe esigodini sethu Ngibingelele nje kuwona wonke umuntu nakini bathandi bomculo kaMaskandi enhla nasenzansi, ngiyabingelela. Lo obingelelayo uNhlakanipho uLungelo wakwaNdamane, isibongo ngiseMnambithi la ngidabuka khona, kodwa ngokuzenza ngiseGoli. Ngaziwa ngegama lebhavu ledla amanzi emculweni kaMaskandi. Bafowethu, ngithi anginethulele nanku umsebenzi wami omusha ka-2021. Kune-albhamu engangiyikhiphile ngo-2019 yesihloko esithi Ngithole i-SMS. Sengiyakholwa mina, ngiyakholwa mina, Ngicela ukuthi ningiseke njengoba nenza ngalowo nyaka loyo. Yize-ke ngonyaka ophelile ngingazange ngikhona ukuthi ngiphinde nginiphe ukudla kwenu ngesimo-ke se-COVID. Ngisacela ukuthi ningiphe i-support, ningiseke, ningikhulise, ningibonise la engingenzi khona kahle. Umsebenzi lo engiwenzayo ka-21 la ngizokhipha njengamanje, ngizocela ukuthi ningiphe i-support nakhona, nenze ngale ndlela enenza ngayo ukungikhombisa uthando. Ngiyawathola nama-calls amaningi aqhamuka ey'ndaweni ey'hlukahlukene. Umsebenzi wami-ke ngivamise ukuthi ngiwufake kuma-online, kuma-download, utholakale khona niwudownloade, nenze nje kahle ngendlela ejwayelekile. Bese ngicela la ekutheni nabantu laba abawukhophayo umsebenzi wethu, ngicela ukuthi abantu beyeke laba bakithi ukuthi bethenge umsebenzi wethu emgaqweni ngendlela engafanele, ngoba lokho akusisizi ngalutho. Ekugcineni kuba ithina esilimalayo kanti sisebenza kanzima, njengoba sisabaculi nje futhi abancane, nemicimbi singakayitholatholi nje kahle. Bafowethu, ngiyanicela-ke, ngicela kakhulu ukuthi ningixhase, ningeseke, ningiphe uthando lolo eningipha lona. Isiqalo ngisenzile, nakhombisa ukuthokoza nokujabula nakwenama. I-albhamu yami engiyiphethe njengamanje iphethe yonke into ethinta impilo yomuntu. Ngabe umuntu othando, vele mina ngumuntu othando. Mangabe umuntu othando njengami, ikhona ingoma lapha ethinta uthando, bese kuthi siphinde ithinta impilo yomuntu, indlela okhule ngayo, isimo obhekene naso. Ziyakha nje iningi, ngingachaza kuze kushone ilanga. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ningiseke, ningiphe i-support. Ngiyabonga kakhulu. Umculo wamena wangakalizitha, ungakalizitha ubani. Kunina abantu bengihleka bethi ngeke ngiphumelele. Umculo wamena wangakalizitha, ungakalizitha ubani. Kunina abantu bengihleka. Uthi lishende, lishende likabani, lishende lowenzani yazi. Uthi lishende, lishende likabani, lishende lowenzani yazi. Uthi lishende, lishende likabani, lishende lowenzani yazi. La uphuza khona ukhuluma kabi nami, uthi ngingumjolo wakho, utshela abantu imfihlo yethu. La udawa khona ukhuluma kabi ngegama lami, uthi ngingumjolo wakho. Yawubheka ikhaya lakithi ukuthi linjani. Sekusele manxiwana kodwa kuhlala abantu. Yawubheka ikhaya lakithi ukuthi linjani. Usele emsebenzini wayehlala ethi ndodana yami, mangingathola imali ngingakhala umuzi ofana nowathala. Wake wangenza lo muntu owabulala ubaba wami engekahlala ngithi iyathabukisa sekusele manxiwana kodwa kuhlala abantu. Awubheke ekhaya lakithi ukuthi linjani. Sengiyakholwa mina, ngiyakholwa.